Ngicela ninginikeze ithuba ningaqale nize eThekwini uma ningaqale nje nginikeze ithuba khona ufuna ngi-address kune-fraud esiyenzakele la eThekwini ufuna ngi-address njengo Mr President. Ningaqale ngizokugunyaza ukubunde kuvakashelwe kweTheku ngizokugunyaza okwamanje ningezi kunentokazi ibibhukuda laphana olwandle. Bashintshana ngenombolo konombhemu umbhemu ubebhokhile. Hayi mayeseyilanda isithi icela beqale behambise nangu siswayo lapha endaweni yokuyijuxuza mabefika khona kuthiwa kungena u150 la ngoba wona wesilisa amantombazana angena mahala awunabe indoda ngempela akhipha 150 bangene mabefika lapha ambuza amantombazane uzophuzana athi no I'm right ngizohlala lapha ku Red Bull hayi bona bekhomba ibhodlela elibizayo abona cha ezibanemali labo sisi awubaliphuze baligugude uthe ukugcineni ekhanya wona man shit uthe ukugcineni base bemphulule isilevu sebesho khona ukuthi we don't even mind sharing ubhuke uphi konje oh you are such a darling hey man hey eThekwini lento enzeke eThekwini ngifuni njalo mina yazi angifuni indawo yami leyana sebethi sicela ukhuhle lento sokutransfera masifike endlini ngoba sobe sindawo lesobathathu elawini elilodwa uthi ish kulungile akhokhe ke hayi bese ke bethi asambeni ke ayaphuma ahlala emontweni njengoba ngihlezi lutho amantombazane lutho kanti asengene kwezinye izimonto ezidimile awasayingeni indaba yakhe wabona ngoba ama-bounce sevala negede ukuthi shuthi sekuyahanjwa ayisekho lezi ngane ngifuna ukuyikhipha eThekwini lezi ngane lento eziyenzayo zizongixoshela ivakashi ifraud le